Khumbula ekuphakameni noThabo Sambothi. Genesis futhi uma uyibheka Thabo 2:24 ikhuluma ikhuluma so lama soul tie ayenziwa lapha emjolweni ayingozi ngoba iyo lawa enza umuntu athi eyazi ubani nje akuvumi ngimlibala leyo nto iyingozi ngisho sengena emshadweni ngithi ngithi ngiyalapha ama ex uShembe wenze lento ekuthiwa u25 ukuthi ningaqomi wabamba nangala inhlansuthi ngoba uma usungene emshadweni awuzange uze uhluka wathembisa lo esenihlukene na wathi uzehlukanisa ukuva sithando sami ngeke ngimthande omunye ngaphandle kwakho usungena emshadweni usiyabuya leyanto ubumkhumbule lo wamuntu ngoba wayenza isivumelwano naye manje ngihleka abafowethu esinani la e-studio ngoba nikhuluma ngo-ex awazi ukuthi u-ex usushaye kwelinye iqembu ubushaye kwelinye kanti u-ex lo ngazi umuntu u-ex kuyena ungathi umsusile kanti usudlala ngo-ex wakho wesibili udlala ngowesibili u-ex ngamazivota sifaka u-ex awuphinde ubususe langcola iphepha ufana nomuntu ongasavotile wena u-ex wakho ulahlekile uhamba nephepha elilodwa uyovotela iqembu elilodwa ufaka u-ex wakho manje umuntu akiphele uno-ex ayiphele le nto kodwa kulabo ex okuyena obhalwe kuwena ngaphakathi ilowa uqala noma uthi walidabukile kodwa iwona ex wakho uyena umuntu wakho ke lo ikhona ke lento wena mfundisi ukuthi ngoba nenza ivumelwane kufanele enye into oyikhohlwa leyo masuya lapha kobhabhadiswa mhlawumbe mase kuthiwa vuma bese ungakuthathi njengento eyinkinga lokho kanti ikhona okuzobuye kukukhiphe la kukholele la ukhona ke futhi uthola ukuthi Thaba uvumanga wakufihla ukuthi manje lento igcina ikubopha lento ngikuzimalanga uzothi umuntu selongangena eNazaretha into zami nje zashintsha zangahamba kahle uthe ufika futhi khona kwakhona la phakathi eNazaretha abathi kufanele kungenisa abadala kufanele wenze ukuthi uyokwenza ezinye ke ivumelwane futhi zemoya eziyinkinga ngaphezulu kwalesiya owawusenze nalowa muntu wakho ngoba lezi kosuzenza ulanda imoya ongayazi zihamba negazi phakathi ilapho ke sengena khona lento esho uMwandla athi umuntu lo ngangena eNazaretha izinto zami nje ayihambi kwamanje usuwenze ezinye ivumelwane yazi ngiyacela la ngena mfundisi ngicela ungenelele ungadinwa khona into esengiyikhumbula ngifuna ukuvusa abafundisi mama Nazaretha ngikhuluma into abanye abantu abacathi ihlazo ayilona ihlazo ngoba yenzeka kancopho yenzeka enganeni yomfundisi yenziwa umuntu omdala wasezulwini inkosi ilanga abantu bathi ihlazo u-anti mamkazi ozalwa uMalithuli uma uzohlanganiswa ngakusasa ukuhlanganiswa ke umshado wasesontweni ophelele ngomthetho kaNkulunkulu uphelele njengoba kuthiwa ukuhlanganisa isoul tie sokuboshwa kodwa isoul tie ngasesayidini elihlambulukile elihlambulukile eliphelele kuNkulunkulu nje impela kubhala ukuthi usungowakhe ngiyathi ukuboshwa ifinto uthi soul tie u-anti ke uyagana ke alobole umuntu anti ngithi anti ngoba uMangcobo ngizalo uMangcobo ngikhuluma ngomuntu ebengifika kwehlala elokhuzeni uanti mamkazi ehlala noSiliya kukhona noanti mamashi kukhona obizwa yini endlini elapha ekuphakameni ngithi kwakuthiwa isesikoleni ngoba kwaye kwafundelwa khona kuqala emva kwasensuka ngihlale amagama ezindlu njalo zamakhosazane lezi uma kusha uJuly ekade sehlanganisiwe ngenze ukuthi baza abantu ukuthi uShembe wathini baqhubeke bazenze lezi zinto zabo bacathi ilungile kanti sebekhohle ukuthi uyobusiswa
ekuganeni kwakho nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa. Kubonakala izingane zeziqala ubugebengu kube kuthiwa umuntu washada kahle, washada ngenansuku esihlaza, kanti inansuku esihlaza wekade sebhale kwenye indawo. Ifihlile ngaphansi. Usehlanganisiwe anti mamkazi. Ngikhuluma umsebenzi kaShembe. Angifuni ukukhuluma enye into manje. Ngenzela ukuthi amanazare bazi abantu asebephulela emithetho ukuthi banenkinga. Usokungena incwadi zayisafakwe enkosini kubiyona ebukubambo lakho ngemehla sezulwini ukuthi wena mfana ufanelwe intombi yakasibanibani yethempele elithi yonke leyo mshado ayihlukananga. La khona inkosi kuyiyona eyathi wenzogana usibanibani wangabuka fika wangabuka ukuthi ufundisiwe wangabuka yona eyazi umoya walo noma wabuka zenu ukuthi olakho umbambo lwahlala lapha. Usiyafika ukuqhamuka incwadi. Meyiqhamuka incwadi uthi ubaba umamkazi angacela kanjalo unkosikazi womuntu. Ngoba uhlanganisiwe wese ayithula inansuka. Khona kade kubuza ukuthi inansuka ehlaza isho ukuthini. Angithi uthula inansuka kaShembe ebikade imboze inkosazana intaba yepheza. Uma usufaka esihlaza lehlaza eyokuthi wena usuvezile ubuntu bakho okade ubugcinile. Ukuthi abuzothindwa. Sokuqhamuka lehlaza eyendoda. Ingakho ngisho ngiyakuzwa. Hayi ungena kahle ukuthi khona kade ibuza ngesabathe edlula wavelwa ngena kuyona le ndaba yenathi ulalele mangicabanga. Ngicathi ulalele. Uze waphinda wangibhalela kulokhuza. Wabhala kulokhu ku WhatsApp wami. Nazo. Le nansuku esihlaza eyendoda. Ingakho kumiwa kuze kubonakala ukuthi ukuhlangana kwenu usuveza intaba yepheza lekade uyimvezi kuqhamukeni abanye kuze kuqhamuka ingane ebese yayithula ke ebese ebuyisela engesezoya ekhanda efihla ubuhle bakhe ngoba ubuhle bakhe besobo kabani bosobo ukamyeni wakhe usethatha inansuka ke manje emhlophe yokukholwa useyibuyisela emahlombe ayisaye ekhanda. Ake uthi ke ithi inkosi wena unkosikazi womuntu awusavunyelwe ukugana. Isithini isihlabelelo? Umthandazo wesabatha. Akusifunde. Esazoyifunda nje uMwandla. Ngifuna ukuchazela umuntu ongelona eNazaretha ezwe lamatemu unansuka. Inansuka ile ndwango kuyibona ifakwe omama bamaNazaretha la emahlombe ebona emhlophe uthi makuhuma kuthi abasanda kugana bezintombi nto ebese befaka le blue uxa ukuthi umuntu ufake le ndwango eblue ombona eyigaxile eyifake la emahlombe iyona ke nansuka leyo makwa amakhosazane angakagani intombi nto ubona ngokuthi bamboza amakhanda ngaleyo ndwangu igama laleyo ndwangu kinansuka. Ke sifundeke ukuze siyiqonde kahle ukuthi ithini lento. uNkulunkulu akakunike wena ndodana yami inhliziyo yokulalela izifundiso zikayihlo zokuthi ungamkhubekisi umakhelwane wakho entweni yakhe. Lokho kusho kungukuthi ungaboyifisa ukufisa kukodwa akushiya ukuthi ungaboyithatha ungaboyifisa intombi eseyiganile omunye umuntu isono esibi leso kangakanani ke kuyithatha kuthiwa la ungaboyifisa akushiya ukuthi esishadile esiganile omunye umuntu. Ingakho ngiveza ukuthi uanti mamkazi kwathi wahlala unjalo uhlale wazowahamba emhlabeni esemdala engayimbethe inansuka walalela umthetho wenkosi yasekuphakameni ukuthi wena ubambo lakho ilo wamuntu ungowakhe manje umuya komunye umuntu kuzokonakala. Baningi ke abantu abanjalo abasazomiswa ngoba uthe eseganile eceliwe kwenziwa yonke into komunye kwaze kwenziwa ngisho kwesintu kubo wahamba ezulwini ke kuthiwa uma uke wagcotshwa insoyi insoyi isifungo sokuthi
kusho ukuthi ngesizulu insoyi kwakuyikona kuhlanganiswa ukuthi usube kumaka insoyi iwupende ongasuki usufakiwe kulo mndeni manje ingakho ibovu njoba ibovu nje kusho ukuthi usunegazi elisha eliqhamuka ngoba insoyi ifaka abasemzini bakufaka igazi labo manje uma uthi usukhehliwe uqale phansi kumenyezelo esontweni usehlulekile usibani akukona okukashembe lokho okwabantu ingakho noma ngahamba kahle nidle kahle kodwa anizobusiswa enzalweni yenu ngithi kuthiwa uyawubusiswa eganeni wakho nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa sisho njalo